Let's gaze indaba ze-1KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili uswina namhlanje. Ihlelwa kabusha iANC KwaZulu-Natal undunankulu waKwaZulu-Natal uhloleke umonakalo wemvula eThekwini kanti ezaseReyinkonyeni zishaye umduvo zikhala ngamaholo. Unobhala jikelele weqembu le-ANC kuzolonke ufikile Mbalula wethuleke uhlu lwamalunga aqoke ukusiza ukuvuselela iqembu esifundazweni KwaZulu-Natal nokuyingxenye yezinhlelo zokuhlela kabusha leli qembu. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usememezeleke amalunga ayisithupha amasha azohola i-ANC KwaZulu-Natal. Ubuholi balenhlangano kuzolonke buholwa unobhala uMbalula budalelwe lamalunga obuholi besifundazwe obubunjeke kabusha. Uhlu lwalabo abaqokiwe sibala phakathi uMike Mabuyakhulu, uJeff Hadebe, uSiboniso Duma, uWezwe Thusi, uNwagugu Simelanye kanye noNomusa Dube-Ncube nokulindela ukuthi bethathe izitambu kulabo bebephethe izitambu ngaphambilini zokuhola ngesikhathi ke sokhetho lwangoMeyi ku-2024. Ukwehla kokwesekwa kwaleli qembu yikho okuholele ekutheni kuze-ke kufinyelelwe kulezi inqumo abakholelwa ukuthi ke zizoqinisa lenhlangano. The ANC acknowledges the historical and moral authority of these structures in guiding our society and affirms the need to strengthen our collaboration to advance unity, social cohesion and transformation. We will circulate in our statement the members of the provincial task team and out of the 67 members of the PTT, the following comrades are assigned the following responsibilities. Provincial convener, Comrade Jeff Hadebe. First deputy provincial convener, Comrade Weziwe Thusi. Second deputy provincial convener, Siboniso Duma. Provincial coordinator, Comrade Mike Mabuyakhulu. Provincial Deputy Coordinator, Comrade Nomusa Dube-Ncube. Provincial Fundraiser, Comrade Nomagugu Simelane. We have also appointed additional members with different responsibilities. Umbalula uthi ke lokhu kuyingxenye yemizamo yeqembu ukuzakha kabusha futhi ke lilungiselele ukhetho lohulumeni basekhaya langonyaka u-2026. Uthi ke kubalulekile ukuthi lesi yesinyathelo sokuqinisekisa ukuzibophezela kweqembu ekuqiniseneke ubumbano nokuvuselela ubuholi esifundazweni. When we look at post the election, we realized that here in KZN, we need to do that. And that's what we've done now. Our response to the situation is a response with modesty, but with the determination, root and branch, to build the African National Congress. We have accepted our weaknesses as a party, that we are not at the state where we want to be. And we must disabuse ourselves and some who are very negative in terms of these processes to think that this is an apportioning of blame to others. It's a reality that is facing our movement as a collective. And these comrades of KZN have understood that over this period, that as much as we do have people in our organization who don't agree on this reconfiguration and all of that, but over time, they will understand that the intentions were noble and the intentions were about building our organization and strengthening our organization on the ground. Imndeni ke edlulelwe amalunga ayo ngesikhathi ke kuhlasela imvula esifundazweni KwaZulu-Natal ngeledlule ithi ke ihlalele uvaleni lokuthi ke ngaphinde kudale komunye umonakalo njengoba ke imvula isaqhubeka. Lemndeni ke ibikhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke undunankulu KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ehlola umonakalo odalwe ilezi imvula ezingxenyeni ke seTheku. Ilokhu iqhubeke njalo nokushiya izibazi emndenini yahlukene imvula eThekwini. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi kuqhubeka umkhankaso wokuhlola umonakalo odalwe imvula ehlasele ngeledlule engxenyeni zaleli dolobha. Ucinezelwe umhlabathi nedonga lendlu mhlasimbe liphelile hour no 40 minutes simbheka singamtholi samthola. Sibukumthola kwethu ukumthola vele bese edlulile emhlabeni.
silimalelo ukuthi nangaphezulu kamakhelwane kunamathuna aseseduze manje mangase kuphinde kube khona imvula ezinkulu amathuna lawa angalimala ukuthi kuyadilika umndeni ukhathazeke kakhulu amanye amalungu omndeni alimele kakhulu emqondweni ngobani sizicingele thina ngoba bekuyisebusuku sazicingela thina sayitholela thina samkhepha thina umntwana lapho kuleso simo ade kusona babalelwa ngaphezulu kwesikhombisa abantu ababikwe njengabadlulile emhlabeni ngenxa yemvula zakamuva iningi lidilikelwa izindonga abanye bemuka nemfula kukhalwe ngenkinga yengqalazinda yamapayipi ahlulwa ukuhambisa amanzi uma kunezimvula eThekwini. Kona singathi imvula kodwa inkinga ekhona ukuthi iqale khona lapha esikoleni. Esikoleni la ama-drain abe blockiwe. Angakwazi ukuphuma agcina seqhumisa ipayipi leli liphezulu. Leli payipi ke laselidiliza inhlabathi. Iyona yonke edala ke lo monakalo esiwubonayo sesibhekene nawo manje. Yeah. Kona bekuyisikhathana sekusikhashana sibika lenkinga ukuthi hayibo kunamanzi aphuma kunamanzi bona omakhelwane nje bendawo sikhuluma la esikoleni kodwa ke namhlanje ke siziyasikipha isidumbu yayingagwameka lento eyenzekile ibengagwameka impela ukuba yasukunyelwa nje kusanesikhathi uNdunankulu uthi ke ukuguquguquka kwesimo sezulu sekubiza ukuba ke kuphinde kubhekwe nezinsiza esetshenziswa ukwakha kanye nezindawo okwakhiwa kuzo. Okubalekile ingxoxo yokwazisa abantu ukuthi uma sekuhloliwe le ndaba abahlezi kuyona iphephile ukuze bezokwenza isiqinisekiso ukuthi bahlale kube yichoice yabo bahlale bazi ukuthi bahleze endaweni enobungozi kangakanani ngoba uyabuka le ndawo sikuyona nje lapha umonakalo lo owenzakalile ngoba ngixoxa ukuthi amanzi adephuma lapha yana ma kunezimvula uyabuka ukuthi ngisho lemize ngezantsi ma kwenze kumonakalo la ekhaya inga affecteka gcina kulahleka abantu ukuthi limala abantu abaningi udaba lofanele luxoxisisweke ukuthi ngempela abantu bavume nabo ukuthi bahleze endaweni enobungozi ukuze uma kukhona indlela yongenelela ubuholi bomdabu ukubalekelela ukuthi nansi enye indawo engayisebenza ephephile ukuthi ngempela bayavuma ukuya kuyo endabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ziphinde zashaya umduvu izisebenzi zikamasipala iReyinkonyeni njengoba ke ziveza ukuthi ke gasiholile futhi ke sethembise senziwa umqashi sokuqala ngenyanga kaFebruary kulonyaka ukubakhokhela imali yabo ezinyanga ezine ngokwesivumelwano azange ke ayikhokhe unobhala wenyunyane yesisebenzi Samu Ogwini uNtomfuthi Mzotho uthi ke isizathu sentukuthola isisebenzi ingoba abanye abaholile enhlobo futhi ke nemali yesivumelwano athi umqashi uzoqala kulenyanga ayikhokhe azange ke ingene. Izisebenzi zikamasipala iReyinkonyeni ziphinde zashaya umduvo ngemuva kokuthi zitha ziholanga iholo lazi lijwayelekile kanjalo nemali yesivumelwane obekumele umqashi aqale kupheleni kwalenyanga ukuyikhokha angazange ayikhokhe. Kuzokhumbuleka ukuthi izingxoxo zokuphela kwesiteleke sesidonsi izinyanga ezintathu kulo masipala zaphetha ngokuthi umqashi athi izisebenzi uzozikhokhela izinyanga ezine aphinda benyusele kwisigaba sika grade 5 nokungazange kwenzeke ngokwesivumelwano. Owenyunyane yesisebenzi Samu uthi kukhona la bengavumelananga khona nomqashi. Samu sibe nezinto esingajabulile ngazo ikakhulukazi le iclose beyikhuluma ngento ye individual mandate. Thina njengabantu ke abasubscribe kwinto ye collective bargaining thina lokho sikubuke njengokuthi sizobe sithi awusekho umsebenzi wama unions. We therefore requested we draft ukuthi akukhishwe lokho through abameli bethu. Uma kwenzeka lokho umqashi wase yasibiza ngomhla ka17 ngo4 ntambama ezochaza akhona namanye ama clauses asicela ukuthi awakhishwe but engqikithi kakhulu kunako konke ile ye collective mandate okubi kakhulu okwenzeka abantu badinwe kakhulu ukuthi kwawona ke lo mholo ojwayelekile uvele wangangeni ayike lokho kwafaka upetrol kuparaffin so kwavezwa ukuthi kube nama technical problems into ye load shedding.
Iqhuba uthi bewuSAMU bakulungela ukusayinela abantu beSAMU. Sithi thina siready ukusayina njengoSAMU sizosayinela abantu beSAMU. Umqashi waseyaveza ukuthi no usaba ukuthi kungenzeka ngelinye ilanga umuntu eze yedwa azothi iorder yayithi 6 months isakwazi ukwenza lokho ngoba phela sobe sesisayinile thina. Uthi uma abantu besayinela ngokwabo lokho kuzobambezela ukukhokhelwa kwezisebenzi. Leyo nto ke yayithi ke uma kuvunywa into ye individual mandate ukuthi fanele kusayine wonke umuntu. Ithi lonto ayizuqhubeka iprocess yokukhokhelwa kwabantu nokuyo-withdrawa into e-labor court bengasayinile bonke abantu. Now sina esinye sikunothayo ukuthi khona abantu abasemalivini khona abantu abagulayo sizohamba ngiyesibhedlela ngiyothi umuntu akasayini. So kushuthi leyo nto siyibuka thina njengokuthi umqashi uyayenza ngenhloso ukudonsa isikhathi njengoba bazi ukuthi kune review. Indlela esiyibuka ngayo uma kwenzeka izinto ezikanje sibe siyifaka imbono ethi cha kungenzeka kanje. Yenami ukuthi hayi abameli bakhe bamluleke ngokuthi nakwe kufanele kwenzeke endakazimiselanga ngokuthi ashintshe kukona. Uthi baluleke umqashi athola ulwazi oluphelele ngokusayinisa izisebenzi ngabodwana. Sibese siphuma ke nesisombululo esithi ke umqashi akayothola enye opinion ngalolu daba le individual mandate ngoba kuyabukeka ukuthi lona manje selibambile. Imizamo yokuthola ukuphawula komqashi iphunzile. Lo mbiko benuwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Asithi shelele eyitolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Ihlelwa kabusha iANC KwaZulu-Natal undunankulu waKwaZulu-Natal uhloleke umonakalo wemvula eThekwini kanti ezaseReinkonyeni zishaye umduvo zikhala ngamaholo. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi uthi ke kumele lihlakazwe ibhodi leNgonyama Trust njengoba ke lihluleka ukwenza usebenzisana nabanikazi bomhlaba okungamakhosi. Ekhuluma ke nekomiti lokubuyiswa komhlaba uButhelezi uveza ukuthi ke ibhodi elikhona likhombisa ukudelela isilo. Indaba yokwenyanyelwa komhlaba weNgonyama Trust ongaphansi kwamakhosi nokumhlaba wesilo sekususa umkhulu umsinde esifundazweni KwaZulu-Natal. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanjalo nesigungu samakhosi bahlanganyele ndawonye nekomiti lokubuyisa komhlaba elisuka eParliament ukuzophakamisa izethulo zabo. Ungqongqoshe uThula Sizwe Buthelezi uthi kumele lihlakazwe ibhodi leNgonyama Trust uma lihluleka ukulandela imiyalelo yamakhosi. Ukusebenza kwaleli bhodi elikhona lweNgonyama Trust imphakathi yamakhosi awasizakali ngalutho ngokuba khona. Esibona sengathi isixazululo kungaba ukuthi ungqongqoshe alihlakaze ngoba kunjalo nje namandla esilo njengosihlalo webhodi abawagqiziqakala ukuthi isilo singubani kuleli bhodi njengomkhuseli webhodi nonomthebo wethu njengesizwe samaZulu. Ngakho kube yithuba elihle lokuthi nathi njengomnyango wakwaCocta silixoshe leli thuba namalungu eParliament ukuze ayizwele ngomlomo wamakhosi inkinga ezibhekene namakhosi nezinselelo ezindabeni zomhlaba nesixazululo esithembayo ukuthi emva kwalomhlangano sizokwazi ukuthi siqhamuke. Lo ngusihlalo wekomiti lokubuyisa komhlaba elisuka eParliament uAlbert Mncwango uchaza ngohlelo lwabo beyikomiti lokuhambela esifundazweni nokuthi konke lokhu bazokudlulisela eParliament. Thina njengekomiti esikuzele kakhulu la ngokuba ke silalele sizolalela ukuthi kusetshenzwa kanjani kakhulukazi izinkinga lezi ezikhungethe ukusebenza kweNgonyama Trust. Amakhosi ke asesifaka amatshe emaphaketheni asesenze saqonda kangcono isimo sokusebenza. Usihlalo wendlu yomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSifiso Shinga uthi bayathemba ukuthi ikomiti kukhona elizokwenza kakhulukazi ngokuphathwa kweNgonyama Trust nokumhlaba kwamakhosi okumele uhlomlise nomphakathi.
Kusiphatha kabi kakhulu ukuthi sibone umhlaba wamakhosi omunye uhamba ngendlela engafanele. Kwenziwa nezinto eziningi emhlabeni wamakhosi ngaphandle kwemvume yamakhosi. Esithi ke lokho sifisa ukuthi ibhodi lisebenza kwalo kuqine ngendlela efanele, kungabi khona ukuzenzela kulaba akuyibona basuke bephambili ebhodini. Kodwa kube khona umthetho nozodala ukuthi amakhosi abe ingxenye enkulu ekwakhiweni kwebhodi ukuze ibhodi likwazi ukusebenzela wonke umuntu nangendlela efanele. Nanokuthi ke intuthuko ikwazi ukuthi sabalala ifike endaweni zamakhosi nabantu abasha bakwazi ukuthola amathuba emisebenzi basebenze ngoba umhlaba uvundile unonile. Esingakujabulela ukuthi kube khona nemisebenzi ethuthukisa umphakathi isungulekayo endaweni yeNgonyama Transport. Leli komiti liqale ngokuthi lihlangane nesilo ngaphambi kokuba lihlangane nongqongqoshe kanye nesigungu samakhosi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo Olundi. Umphakathi wakuWard 5 kwaMbonambi ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya ukhala-ke ngokungasunyelwa kwenkinga yabo yokucinyelwa kogesi amahora amane njalo ngosuku nokugcina ngezinye izinsuku ungabuyi usuku lonke ngaphandle kwencazelo ecacile. Lo mphakathi uthi ayikho imihlangano engahlalanga ehlanganisa izihlaka ezahlukene kubola nawo Eskom ukulungisa lenkinga, kodwa-ke kunhlanga zimuka nomoya. Lamalungu athi-ke lokucinywa kagesi babona-ke ikhetha abathile ishiye abathile. Lenkinga ke sebebhekene nayo iminyaka engaphezulu kwemine, njalo-ke ngehora lesihlanu ntambama ugesi uyahamba uzobuya ngehora lesishagalolunye ebusuku. Kodwa-ke inkinga abasithola sebebhekene nayo ukuthi-ke ngezinye izinsuku ukhetha ukuhamba ungabuyi, kwesinye isikhathi uzobuya ngosuku olulandelayo. Abafundi abasebenzayo bazithola-ke sebehlukumezeka njengoba ugesi ke bewudinga ukuze beqhubeke nemisebenzi yabo. Ingane ezifundayo zinenkinga yokutadisha, ayitadishi kahle, especially nje lezi ezenza grade 11 no grade 12 zinenkinga enkulu kwezona. Ziphinde lezi ezinye ayikwazi ukuthi ayina kanjani, usenzela nje imikhuba. Eskom mangabe ukuthi ngempela uyabona ukuthi asinasi isidingo sokuthi asinikeze ugesi, shame akawuthathi. Bese siba nenye inkinga enkulu esingayazi ukuthi iqhamukapi ukuthi njalo ngoLesibili ugesi uvela ngabikho nje kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Lapho eWard 5 sinenkinga ukuthi ukhangabuyi kwakhona ukuthi usuyabuya ke mhlawumbe ntambama mawuhambe ngalo lwesibili uzobuye ngakusasa. Ngakho ngakusasa sekunzima ngoba silokhu kufanele Eskom ungasicacisela ukuthi kwenzakala. Lokhu ke kugcina sekuphazamiseka nabo amabhizinisi njengoba ke sebeyibalekela le ndawo njengoba ke balahlekisela ngamakhasimende. Nosomabhizinisi esinabo lapha ewadini baqala ukuhlamuka manje ukusondela eWard 5 ngenxa yagesi. Ugesi uyahamba 529 kakhulukazi laba abanemqasho lapha eWard 5 abantu abasahlala emqashweni ngenxa ukuthi umuntu mayebuya emsebenzini ugesi awusekho. Mayethi ngo10 evuka umuntu ezama ukupheka ngo5 ekseni sekumele evuke emsebenzini. Lokho kudala ukuthi abantu bengabe sahlala emqashweni lapha eWard 5 ngesimo esibhena. Laba ke bathi bafuna ukuthi uEskom ezokwenza iaudit okuyiyo ababona ukuthi ingaba isixazululo kulenkinga, kanti ke nokushintsha kwezigubhu kungaba usizo olukhulu. Imhlangano ke isimningi ibizwa kwafika osomlomo, kwafika omeya, basebethi asikuthengeni ugesi ngendlela mhlawumbe umuzi nomuzi uthenga. Siyathenga ke kodwa kunhlanga nomoya. Inhlangamuka nomoya. So ingxoxo zokugcina noEskom uba wayiveza into esho ukuthi cha uyalahlekelwa kakhulu lakithi. But siyacela enze audit ongenani ngoba nayo into engasilekelela ukuthi kwenziwe audit ngoba uma ingenziwe audit sizokwazi thina ukuzenzela thina. Bese yasho ukuthi nabo abantu abagangayo akhiphe lapha akhipha khona ukuze egcineni labantu abathenga ugesi bengasafarishi njengabantu angathi abawuthenga ugesi. Sisalindile ngoba ikhona incwadi sasiyibhalile khona siyibhalile Eskom ukuthi basilekelele. So impendulo kasakayitholi sasiyibhala incwadi ngoDecember. Sisalindile basanda kuvula ukuthi bayabuya ngithi bayiqala nini into yeaudit. Okunye abathu Eskom ngakwenza kangcono ukuthi ke ungenani ushintshe isikhathi uthatha ngawo ugesi ukuze bakwazi ukuthi ke besebenze ngaleso sikhathi. Esikufisa kakhulu uma ingakaxazululeki indaba kagesi, siyacela ukuthi i-load reduction lena esengaphansi kwayo abeke bezame ukuthi beyimplemente ngendlela ezotshengisa ukuba nobuntu.
Iqembu umkhonto wesizwe Party seliyaleleke inkampani yezombuya phansi Richards Bay Minerals ukuba kenza okulungile ukuba keqinisekise ukuthi umphakathi ongaphansi kwamakhosi yakhe ngaphansi kwayo uyahlomula ke njengesivumelwano zangaphambilini zokusetshenziswa komhlaba. Leli qembu lisho kanje ngesikhathi nesithangami nabezindaba esenthini eGoli nokuyilapho ke belizomemezela ubuholo busha beqembu besifundazwe. Iqembu MK Party lithi ke libe nomhlangano namakhosi amane. Inkampani iRBM yakhe ngaphansi kwawo okubalwa inkosi yakwaDube, umkhwanasi Sokhulu kanye neyakwambonambi. Nokuyilapho kulomhlangano uvunyelwe khona phakathi kokunye ukuthi le nkampani kumele ihloniphe izivumelwano eyazenza namakhosi ngo2009 iphinde ikhokhe imihlomulo eyama ukuyikhokha kusukela ngo2019. The leadership of Umkhonto wesizwe has held meetings with the representatives and Amakosi of Richards Bay Minerals to discuss the various concerns that they are confronted with. We specifically met with the representatives of the Dube, Mkhwanazi, Sokhulu, and Bonambi traditional councils. We have agreed on a way forward in terms of the concerns that they had brought to our attention. That one, the Richards Bay Minerals must reinstate and honor the agreement reached between Amakosi and the host communities with RBM, which is the Richards Bay Minerals, in 2009, that the Richards Bay Minerals must back pay the dividends due to the host communities and Amakosi, which were stopped in 2019. That the Richards Bay Minerals must back pay the CSI due to the Public Benefit Trust, which was stopped in 2019. That the Richards Bay Minerals must reinstate and honor the Principals Procurement Agreement, which was signed in 2019 and unilaterally nullified in 2020 by Richards Bay Minerals. Unobhala weqembu uFloshibambo uxe uhulumeni weGNU kulandela ukumisa ukwethula kwesabelo mali ngesonto ledlule uthi lokhu kuqhamisa ukuthi ke alukho ubumbano kuhulumeni obusa ngibambisana. Irreconcilable differences displayed by members of the GNU during the 2025 State of Nation Address debate demonstrate the obvious fact that there is no unity and there is no possibility of unity amongst the GNU partners. Different ministers and deputy ministers attack each other and delegitimize each other and speak about government as if it is not one entity, but different competing constituencies with contradictory messages. The collapse of the country's budget process and the postponement of the budget last week is just an illustration that the GNU does not have a common program on how to efficiently and responsibly run the affairs of the state. Ushibambo uthi ngalobu buholo busho obuqekiwe iqembu lihlose ukuqinisa izinhlaka zalo kuzona zonke ke isifundazwe. In the province of KwaZulu-Natal, the deployees of the National High Command will be led by Commander Gobizizwe Makanya, will include Commander Jabu Khoza, Dr. Skumbuzo Mkhize, and Commander Fanuel Manano. In the province of Mpumalanga, the deployees of the National High Command will be led by Commander Sibusiso Hadebe, who is known as Comrade Lion Bubes, and then will include Commander Menzima Gubani, will include Abraham Monyela, will include Dumisele Ngumalo. Phinde futhi sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuze kobe kuyizona behamba phambili usukwini namhlanje. Ihlelwa kabusha iANC KwaZulu-Natal undunankulu waKwaZulu-Natal uhloleke umonakalo wemvula eThekwini kanti ezaseReinkonyeni zishaye umduvo zikhala ngamaholo. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Iranda leli liu-18.38 emaqhathiswa nedola laseMelika, libo-23.21 emaqhathiswa pondo waseBritain, libo-19.25 emaqhathiswa ne-euro, igolide lona $2,937.91 ounce, wolongwahliziwe wona u-$74.78 umphongolo.
Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu Milford FC limemezele ukumiswa kukamqeqeshi walo uMandla Qhoki kanye-ke nethimba lakhe lokhu kulandela njengoba kade lingenzi kahle esigabeni elidlala ngaphansi kwaso iMotsepe Foundation Championship. Milford FC isemuva-ke ngamaphuzu ayisishiyagalolunye njengoba-ke ziholwa phambili iDurban City. Leli qembu-ke esitatimendeni livezile ukuthi-ke izitambo zizothatha kuhlalo walo uDr Kanti Phuphuma. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.